njengoba sinithembisile ukuthi sizonithathela u-MEC wethu umfundisi umntwana unama-titles amaningi uShenge la e-ICC nje bakune-Water Summit. Sawubona Shenge, besicela usigoqele ngebenikhuluma la kwi-Water Summit. I-Water Summit yanamhlanje ibe impumelelo emangalisayo ngoba bonke omasipala bebekhona, amakhosi aseNdlunkulu abekhona, nabaqhamuka ezimboneni ezahlukene njengamabhenki, lapho kwenziwe khona izibopho zokuthi njengesifundazwe ikuphi okumele sikwenze ukuze abantu bakwaZulu Natali bacoshe amanzi ahlanzekile. Umhlonishwa-ke undunankulu wethu, umhlonishwa uThamsanqa Ntuli, ube esenika umhlahlandlela uma esegoqa ingqungquthela ukuthi ikuphi okumele kwenziwe omasipala kusukela namhlanje, ikuphi okumele kwenziwe umnyango wakwa-COGTA nomnyango wa-Provincial Treasury. Futhi emva kwey'nsuku eziwu-90 sizophinde sihlangane sibone ukuthi sesihambe kangakanani ukuthi sihlangabezane nalezo iy'nselelo abantu abakhala ngazo. Siyabonga kakhulu Shenge, sonifolowa futhi nangokulandelayo ukuze abantu bazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi bathole amanzi nokuthi basebenzisane no-government. Sibonga kakhulu.